Jesus. Kuzohlatshelelwa khona ngabangcwele Jerusalem.
sifana namaforeign la khona la siyakhona thina singamaforeign ngoba ikhona ikhaya lethu. Mighty Jesus, khona la salungiselwa khona sinesethembiso sekhaya. Hallelujah. Bakhona bangakwazi ukukhomba abasashaya uvalo. Bakhona abangathembisi ukuthi bayaya la siya khona. Kodwa ngiyakhuthaza ngithi hallelujah, la sifana namaforeign khona ikhaya esiyakulona. Mighty Jesus, ngiyabingelela abazalwane egameni elihle lenkosi yethu Jesu. Bingeleleke ubaba wethu baba usihlalo uDr. Shezi moderator wethu ekhona phansi kwethu. Sibingeleleke ubaba wethu nobhala ubaba ukhuzwayo noma. Sibonge kakhulu umama ufika izolo wathi angeke angabi khona emvuselelweni. Ngakho sibongile kakhulu ubukhona bakho buye basifudumeza kakhulu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawe. Si nabafundisi ke bonke ade befikile sinabo izolo egameni lika Jesu. Siyabonga kakhulu egameni lika Jesu. Bingeleleke obaba bethu umongameli ubaba uDlamini eMidlands no baba umsizi wakhe ubaba wethu Shezi egameni lika Jesu. Sibingelele umfundisi umongameli wethu baba uKhabazela baba uMkhize nomsizi wakhe ubaba uMfeka. Sibingelele abafundisi bonke egameni lika Jesu. Sibingelele abafundisi abasendaweni abakhona phakathi kwethu nabo bonke ubuholo bukhona. Siyabingelela kakhulu. Siyathokoza ukuba nani egameni lika Jesu. Ubambisana emzimbeni kaKristu. Khona benu nje businika injabulo yokuthi bakhona nomzimba kaKristu esingawazi eduzane kodwa mase ebuhlungwini bayasondela. Sibonga kakhulu ncebo zikaNkulunkulu. uNkulunkulu anibusise. Ngibingeleleke abafundisi besifunda since uqalile ukuthi sizwe ukuhamba kaMama wethu bebeloke befika beletha amazwi enduduzo bekhona phakathi kwethu. Isifundo esihle, siyabingelela kakhulu. Siyabonga futhi bafundisa umsebenzi wonke ukufika kwenu ekhaya naseseketheni kube isibusiso esimangalisayo. Sibonge ke kwabasha. Ngibingelele uDokas omhle abasha uSunday School bonke ubuholi bakhona. Isekethe lase Alexandra siyalibingelela nalo ngegama lika Jesu. Umndeni wakababa uMakhaya siyabingelela baba nomndeni wakaLodaba ubaba uZondi kakhulu. Sibingelele ubaba uZondi, sibingelele nomama okwavundla lentombi inkosi yomsinibusisi. Mama wabusiseka wena esifazaneni ukuthi ukhiphele luhlobo egameni lika Jesu. Esikubongayo futhi kule mindeni emibili babese bangamvimbela abaka nondaba ukuthi enze umsebenzi kaNkulunkulu. Ayikho into naseyinhlambulukweni zakho ukuthi bangiphazamise ekhaya. Kodwa sibonga ukuthi bawudedela umbono wahamba nabakamakhaya ngokunjalo
okusibusiso ke ukuthi wabe seke egana inceku kaNkuluNkulu. Ukhona omunye umzalwane umfundisi omunye umzalwane ayekhuluma naye emchazela ngobizo lwakhe, athi uyazi mina ngabizwa ngiseyivuselelweni, ukuthi khona insizwe engifunayo ngiseyivuselelweni. Ngakho siyambona uNkulunkulu ukuthi ade esebenza ngaye ngendlela emangalisayo. Sikubonga kakhulu bazalwane, ade kuyisipho salomama egane inceku yenkosi naye enomthwalo. Besibonga intobeko yakhe, njengoba nje besiveza ukuthi nganele ngabona esifundeni ukuthi uNkulunkulu akhona amathalente evuselelo, bakhona abaphiwe umsebenzi wokushumayela ivangeli kodwa bangabesifazane. Ngase ke ngibuka ukuthi ake ngivule imvuselelo kaDokhasi siyifande thina la esifundeni. Mabefuna amatende bawathola, mabefunani siyakwazi ukusetha konke. uNkulunkulu wasebenza nabo ngendlela emangalisayo. Makwenza umsebenzi wenkosi ngiye ngifuna iprofile ukuthi mawususebenzile ama-results umsebenzi wakho. So bekuthi ke mase kuphela imvuselelo baveza abaphendukile, baveza abanamasonto wabo, baveza abangenawo amasonto. Kubonakala ukuthi isivuno siyakhula. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngokuthi asibolekile esifundeni. Madu uphethe laba bebesubmita, laba bemvuselelo nabomthandazo, angeke ngizwe kuthiwe sebayathandaza ngale, kodwa baqala bahlale phansi ukuthi siyathandaza, sithandazela lokhu nalokhu nalokhu. Kumanje siyahlela ivuselelo, imvuselelo yabo beyingaphakathi kuDokhasi. Uma benza i-year plan, imvuselelo zabo zikhona ku-year plan yabo, bayasubmita. Siyazibona ukuthi sizoqala la sigcine la, ezesifunda iqala la igcina la, ezamasekethe ziyavela kuma-profile wabo. Ngakho bazalwane ngingasho ukuthi ngokomsebenzi kaNkulunkulu nganeno silahlekelwe, kodwa izulu liyathokoza. Baba wami babamakhaya, indlela isaqhubeka mfowethu. uNkulunkulu asikakafiki la uNkulunkulu ade sibizele khona. uNkulunkulu akuqinise noma singazange sifike kule ndlela okuyona, kodwa uNkulunkulu usinikile amazwi okuqinisa, usinikile amazwi okuqinisa. Futhi angungabazi lokho ukuthi uNkulunkulu usinikile amazwi ukuthi uqine nabantwana bakho. Intobeko yabo siyamethemba kakhulu uNkulunkulu ukuthi uzobagcina abafihle. Inkosi yomsinibusisi engingathanda ukuveza futhi ukuthi inceku kaNkulunkulu babamakhaya nomama bebehamba nesibusiso. Njengoba nizwa ukuthiwa kukhona abafundisi axhumane nabo baphesheya kwezilwandle, inkosi yomsinibusisi indoda yesibusiso le ihamba nenkosikazi, ayimemeza yenza ilutho njengami, kodwa uNkulunkulu kunogcobo alubekile kuyena. So sikhona isibusiso engasiveza, uNkulunkulu asiveze ngabo. Ubaba usechazile, ubaba wethu ubaba uKheswa usizimongameli wachaza ukuthi kwaqala kuphi isekethe, laqala kuphi isekethe, laqala kuphi.
mina ngingenelele office sekukhona ubabukheswa Alexander, kodwa engikwaziyo ngabo baba bafika banesibusiso sokwakha njengoba ni abanye bedlulile emishini bathola imishini lapha ya enhle mangalisayo imishini eAfrican Gospel zimbalwa angazi noma ikhona enjengazi imishini yakho baba ese Alexander imishini enhle kabi kunendlu yesonto iphelele phakathi kuphaviwe igceke kwenziwe konke isibusiso senceku kaNkuluNkulu nencekukazi kaNkuluNkulu ukuthi kusuke umSamaria noma idonate ngayo yonke into ibandla lingafaki nesenti. Bengithi ngalelo langa sekuvulwa indlu siyoyikhuluma kodwa sebehlukene bobabili lingafaki nesenti uNkulunkulu esebenza ngenceku yakhe bekusekhulu kakhulu ade basazokwenza bebonke kodwa kuNkulunkulu uthande kanje. Ngakho ke siyambonga kakhulu uNkulunkulu, siyamethemba futhi ukuthi uzomgcina ubaba Makhaya nomndeni wakhe, amgcine noma nomndeni wonke nobaba egameni likaJesu. Ngithanda ukudlulisa amazwi uMathole funeral amazwi okubonga ubuhle esibonayo kulokhu ade ifamily noma ibandla likwenza noma umndeni ukwenza Mathole funeral ihambe imile ngaphezulu kwalokho. Ngakho ke siyabonga kakhulu ngiyethemba ukuthi bazongibongela mina ngoba uNkulunkulu usizile la ngine Minister of Communication kunezinto la engikwazi ukuthinta khona ngibe ngihleli la ngithinde ngithi wena hamba olungisa lokho, hamba olungisa lokho, hamba olungisa lokho. So ke siyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu uwenze lo mncwabo wokugcina wencekukazi kaNkulunkulu wawubeka kuleli zinga ngokwemvuselelo bazalwane, ngokusebenza team yemvuselelo kaDokasi asikakafiki egcineni, asikakafiki la siyakhona. Ngingasho ukuthi uNkulunkulu usabheke kukhulu ngathi nangani egameni likaJesu. uNkulunkulu anibusise. Kungakabathinti bazalwane bengizobonga nje kakhulu baba sihlalo isikhathi esiningi baba siyabonga ukufudumezwa ubuye esikhathini sobuzima siyabona egameni likaJesu. Ngibuyela phansi ngingakabuyeli phansi baba ngizocela nje ukuthi ubaba Nobhala adlulise ukusebenza khona kuzoba ufushane. Sondela baba duze kwami usebenza konke nantiyana silibona ngamehlo Siyabonga kakhulu